Yothi mase kuzothandazwa kulo uzothandaza sanduni. Uvule lapha endlini. Nkosi yami. Kuvulwa amawindi ngoba soyakothandaza. Oh Jesus. Bese kuthi sonke mase kuyisikhathi sokuyasithandaza naba kanduni. Lesikhathi sokuthandaza. Kodwa sophuma. Nkosi yami. Sigcwala igceke. Umuntu athandaze la ithanda khona. Ngesikhathi sokuthandaza. Nkosi yami. Ngesikhathi sokuthandaza hayi manje. Mawufike umbuso wakho. Haleluya. Umbuso wakho mawuze. Kusho ukuthi simemo leso. Kumema umbuso. Angizeli uzoshumayela. Kodwa lo obayalelayo uyabatshela ukuthi lo nizobe nikhuluma kuye. Uzazi lezi zinto ningakazisho. Nayi into engisungelayo. Ukuthi babonduna musu usilinda. Ngoba nezinto uzaze ngesikhathi usasimeme. Okusho ukuthi kunempendulo ezoshesha ngoba lezi zinto zaziwe kuqala singakazazi thina. Uthi lo okhulumayo lemthandazo yenu kunomuntu oyilindile uyihlo osezulwini. Kodwa qaphelani ukuthi lezi zinto enzenzayo ningazenzi phambi kwabantu. Zenzeni nizenze kodwa ningazenzi phambi kwabantu, ningazenzi sengathi ngiyabukisa ngoba lo endiyakuyena uyazazi lezi zinto. Nkosi yami. Mawufike umbuso wakho. Hayi sengizohlala phansi. Kunendoda ekuthiwa uBhathimewu. Le ndoda ekuthiwa uBhathimewu izalwa uThimewu. Uba uShusani. uThimewu uShimpumputhe. Okusho ukuthi mathiwa Bhathimewu kuthiwa indodana yaMpumputhe. Nkosi yami. Mawufike umbuso wakho. Uyise wazalwa iMpumputhe. Kanti naye wayizalwe iMpumputhe. Kwi-tree yakhona wonke amadoda azalwayo azalwa eyiMpumputhe. Ufike umbuso wakho. Ufike umbuso wakho. Manje-ke uyise uke wadonsa uBhathimewu wahamba naye. Babefika ethempelini kuvula incwadi kaIsaya. Nkosi yami. Ithi ukhona uMesiya ozayo. Nkosi yami. Mawufike umbuso wakho. Umqheba wathi Bhathimewu umbamba ngesandla noma engamboni wambamba ngesandla. Wathi ngamzukwane kufika lo zobe siphelile isiqalekiso sethu sokuthi indoda izalwe iMpumputhe. Hawu izalwe iMpumputhe. Khona nduna iqalekiso ayifika emndenini kukholwa kodwa mase kukholwa siqashuke. Awufike umbuso wakho. Ithi iBhayibheli wafake uThimewu wasala usana. Wasala. Wamuzwa ukuthi nangu lo okwathi uyeza usafikile. Wambambeza Jesu ndodana kaDavide ngiyawukele ngoba usafikile.
esafikile ngobuyeza yena singashumela babunduna engathi ayikho into ezokwenzeka kanti ikhona into ezokwenzeka ngoliyeza yes uthi engakaboni akenitshela engakaboni akithi umuntu oyimpuputhe kwaqala ayohlola umprofeti amexamine ukuthi uyimpuputha ngempela yini uma yona amthukela ingubo amgaqa yona akusho yena ukuthi uyimpuputhe kodwa ingubo ayamphethe hayibo Yes, Umbuso. Mawufike. Akusho. Nonikelayo unikela nethemba. Akhipha imali yakhe. Ngoba ubona ingubo. Akala nomphathi bewu. Kodwa ubona ingubo. Ubona ingubo. Nkosi yami. Sanjani kamntaka? Mawufike Umbuso. Thiwa ngesikhathi. Uphathi bewu. Nkosi yami. esuJesu wayikhumbula le gubo akakaboni wayikhumbula ighubo engakaboni bamkhuza bathi engalento uyini wena uyisiqile nje engakaboni wayikhumula ighubo ngoba ethemba laba bamkhuzayo abantu abadla ngayo ngoba yena noma engakaboni ibona abaphathi isikhwama angaboni ukuthi utshonile manje bamkhuza nje ngoba babona ukuthi isikhwama siyalahleka Nkosi yami engakaboni engathi engakaboni wamamaza wathi ingubo yami sala kahle noma ngingakaboni kodwa manje sengizobona hayibo sengizobona hayi engakaboni Nkosi yami wakhumbuka bakuzathi mina ntajula ikhumule manje ingubo yakhe ungakaboni Ay.